Neke baba, neke angimele lo mfana ethole leli lifa leli. Yabona into emele yenzeke la baba? Kumele athole ushevu. Hawu, ake ngizopheka nami. Azitshele lutho phela mina. Kanti nginenkinga ngifana masila ekhaya. Ubuye kusasa. Ya, uJer uyazula. Uyazula sasa kuzosebenza. Kodwa-ke, ngokami ngivule netime washona sathi ngifuna ukukujabulisa mase ngiright nami empilweni. Awunakho-ke ubumba lolo. Sambeni nje. Asemnyaka. Yazi ngizofa nishunqa. ngenithole le mali sezwa ngenithole ngiyithola ngifile. Ngeke singayithola. Imali yethu lehamba nabazali bakho. Nithi ngizoshaya mama. Ngizoshaya mina. Ushaya. Washwa ngenayo mgodoyi. Hawu. Ngizwa umgodi wemali. Uphumaphi nje? Usivashele ngani endaweni nje banga? Ngithi nje nami ake ngizozama nje la ukuphamisa. Keep it stress. Oh yeah. Konje mfuka amajoya. Ntuli, uJerry lo. Jerry, uNtuli lo. Hawu sikumithise le plaza? Nakuphela usubuza mina ngitshela ngathi indaba yamablesa ngithi ngiyambona amablesa ngibona imali. Ngiyabuka. Sambeni. Isiyashiya. Yazi mangithola imali ngizobuya ngizonilanda. Mara uhamba abo sticks bengakabuyi. Bashela basanga. Njengoba nibona nje ngemiliyoni embi. Sisonke like it so. Sisonke like it so. Yeah. Baba. Sizani. Baba. Ayikho enye indlela engenza ngayo njengoba phela nemali seyiphumile. Imali seyiphumile? Akazi nokuphuma imali zami wena.